Kwenzenjani manje? Yini manje? Ngicaswa lo mama lo uMasibisi. Uyangazi. Ngihleze ngiphuza kuyena. Angazi ngize nginyanye ngale ndlela empilweni yami. Hayibo. Angazi ngize nginyanye ngale ndlela. Engazi umuntu, engazi. Uhleze ngibona, uyazi ngabaleka ngephi mina? Ngabaleka ngephi la? Kwenzenjani nje? Mina. Unqaba ukweletela mina, ubhiya. Oh, kanti ngobhiya lento. Mana ke ngathi ngene incingo plus ngabantu baya connection thina. Oh. Yebo. Oh, usufikile. Awu kukhona impela la kwaBhi, awu Nkosi yami. La kwaBhi. Ngize ngakuphi? Woza ngakulomgwaqo lo ozobona nje ubhuquze ngapha. Ungananga ukuguqa standards nako rondo lapho uze nje ngapha. All right. Sure. Uyazi ubani lapha? Phela Itiza la itechnology ye phela usho konke ngoba ngiphuza nawe ngicabanga ukuthi ngifana nawe Manje ngomuntu ome kanje uphethe ibhodlela noma uzofika athenga. Udlala ngoba ifoni esikhuluma ngayo. Mase niphathe imali. Senibhizi. Seniphathe imali ke manje. Wena uyazi ukuthi sishizila nawe la. Unomunoni. Washintsha dladlo sudludla namhlanje. Sala bafo. Nento. Wena Madlokoza. Awu mina mnumzana awu. Awu mhlonishwa. Mina okulethela into zami. Awu bakuthe yavuphila ndoda yazi zolibona izulu. Angisona isigebengu. Ubona ungasangithembini kanti. Bese ngingasathembi ngitshela ulapha ba Facebook abana impela iqiniso umuntu ndoda. Indaba emumva ke imali phambili. Awu wasekushesha kangaka manje. Hayi impahla yakhe ikhona nansi. Nansi. Hayi. Mahlozi. Before iqamule ngoba gabe yakho. Imali nami phela ngihleke siteke sonke. Manje into engakanani mhlonishwa ungangivulali phela ndoda. 1.5 angidlala. Angeke ngisukeleki ngize la uzodlala ngapha. Yabona sengispende nanemali yokugibela, ngiseni nanama 400. Ngicanga ngizobuyela ngane emuva. Ayi mhlonishwa ngisacela ukuthi ke ngivele ngilongane. Konke engangibe ngithi ngizothenga ngayo imbuzi lezo kwenza umsebenzi akusiyomana lo msebenzi hayi ngeke lo. Hayi awenzi ngoba phela cabanga ukuthatha imali la endlini. Hayi awulanda imali ngoba le phone le hayi uyayibona ukuthi inhlobo yefoni. Hayi uyanyafa. Landi yami yokuhleka before sinoba unyanyafa. Awumhlonishwa. Landi yami yokuhleka. Uyaphila wena hayi. Hayi themba mina wena. Awu madoda hayi. Dadai. Jesu. Wemadlokoza. Bafethu. Ngikhala kangaka mfethu uphethe imali engaka? Ishaqane phela. Awusithenga ubhiya phela lapha. Nyaka yonke mina ngiyibeka letho. Kudliwe yami imali. Imina ngisafaya yonke lento le. Awu madoda. Hayi baba, awuwahla nomnumzana. Nawe umhlonishwa ophilayo. Ubani mina kodwa ke mhlonishwa la kunenkinga ke la asinabi inkinga kuzimali ungangibusungilimaza phela mhlonishwa yini mhlonishwa ndoda phuma nje inkulungwane 8000 elilodwa angazi ke mhlonishwa uyabona nje subulala ama budget ami ngithatha iflight ngisuka le Ntuzuma ngiza la eNandi usubulala ama budget ami futhi ucela ungicolele angeke sawazi ukujika unyavu lo nawo le ngiyibekela imbuzi awu usiyamba yini uzothenga imbuzi le emakhaya hey kodwa uthi ke kwengibambe hayi le musukhala kodwa Nkosi yami hayi lonke lithathe kodwa hayi sibona awu anginamba hayi ngidade ongayethemba mina uphinde order okunye makhona ukufuna uphile njalo na bro hey adoda ngasho ngwenye awusuka yabo emakhaya yobe ngiqoyela zonke intombi awubuke la manake
ngikwenzela ububele yazi ngikhathele ucingana nawe njengenkomo ngena ngapha ngicingana nawe ngena kule sport ngiyongena ngifuna nje nawe inkinga yakho uthi ukhuluma kakhulu yazi ngendlela engome ngayo hayi bo kanti njalo emhlabeni ngoba ukuthi ngikhuluma kakhulu ngize nosizo njengohulumeni nimoshe imali nithenga amafoni niphethe amafoni uthi ngisakhipha ngalifuna ulivula unyenyavu ngisafuna ukhipha isim card yami ngikhiphe isim card yami mana lalela ifoni le ithi wena ngikupha phinje engasageli kulungile kodwa nimoshe imali awusa bambolunye wena mtimandla Yama no. Wakwetha ngini sungikhohliwe. Ya Mtimande. hawu umabulala Mtimande ngakunika izinsuku ezu3 ngoba ngikwazi ukunikeza u4. Namanje akayikhokha imali yami. hayi ngizoyilungisa nje ngizoyilungisa Yabona ngangave ngimthanda kumkhulu wakhe asekhena ngalo shabem. Uzuze wanefoni kodwa uyahluleka ukukhokhela imali yami. awuyona Yabona ke lokho engikuthatha njengamanje usibambiso sokuthi awungikhokhela imali yami. Mawusofuna ukukhokha ufonele wasona inamba la uyifonele le phone. Bambolunye wena imali. mina nginebhadi mina Bona utshora bakho. Eish nginebhadi walona ke umnosho lesusuku. Hayi thina sijabule. Akehlukane ley'nkinga ezivule. Sanibona malume. ya fana Ya malume ngithunywe kuwena kuthiwe ngithunywe uma uthi angizolanda imali yakugavini. Jesu. Awu buphuze lokho aveni kandoda. nawe futhi Namngenzeni. hayi ngeke ngiyekeni mina nginenkinga eningi ngabo oqala Hayi cha mina nginankinga bafowethu ake ngiqhubeke nenkinga zenu. Ngeke ngisolve zonke inkinga ngisiye umasipala mina ngeke ngiqhubeke ngibona into engijabulele lana. Ra. Awu. Awu ikondom. Yona mfana. Usho bantu tala. Yona mfana. Ngibengibukela nje Ngizenzele lo ngane engasela kashe. khona into engibonile. Hawu. Sonke lesikhathi umuntu ngiphathele insipho uyangifonela. Mana khona incwadi la malume. Uzophela ukusa ifoni uzohamba uyoyithenga esitolo. Kodwa kusihamba. Hayi angithi uyayibona-ke le nto uthatha imali ngabe sayoyiphuzela ngabe kujatshuliwe njengamanje cishe ngabulawa amashonisa phambi kwakho ngabe simnika imali yakhe malume imali ngisayicela. mfana Yona mfana. uzohlangana empamni Hamba la. vakasha suka la phambi kwakho